Sanibona kunalo mfo nangu lo mfo ivideo yakhe iyatrenda kakhulu kulezi insuku ihamba kakhulu lo mfo ukhuluma into ebalekile engicatha ama South Africans futhi ngabe ayi-understand avula kahle umqondo kwasho ukuthi nakho ke khulunywa uyena naye usalele lo mfo uthe uhamba amazwe ngamazwe uzowaveza ngisho ama passports anama passports ngicatha u4 mengekho u4 mathathu uwavezile lama passports anezigxivizo uthe mangabe uhamba kulamazwe la eAfrica Zimbabwe Zambia angicathi wabalile nje maningi amazwe akahambela ngoba uzowaveza nama passports akaxivizwe okhombisa umuntu nje otravela umuntu owazi impilo yangaphandle uthe kulamazwe angaphandle every after 5 kilometers uthola i-roadblock yamaphoyisa ekubuza amaphepha kwenziwa yini pho thina kube ngazi ukuthi sibukeke njengabantu abaxhaphaza abantu noma sibukeke njengabantu abazinophobic la eSouth Africa uma ngabe sesenza the same thing kabe yami khona lento oyikhohlwayo noma khona la ngicathi khona uyaqhuzwa khona bese ukhohlwa ukufasa uphaqa uma ngabe ngithi ukhohlwa ukufasa uphaqa ukurecap ke lokho ke njengamanje ubuyisa umqondo uyimunyunge kahle inkulumo yakho khona uzoyithola lento eyisho kabe yami liqinisa impela ama roadblock ayenziwa lapha ngaphandle ayenziwa obani amaphoyisa of which nathi into futhi ngabe siyihlupha ngayo ukuthi awethu amaphoyisa enzani yini engenzi i-roadblock amaphoyisa ethu la eSouth Africa yini inkabi yami ungazama ukubuyisa lokho emqondweni kahle kahle owethu uhulumeni wenzani ngoba sikule nkinga sikuyona kanje uhulumeni angithi labantu kunabantu ababagadayo lapha eborder of which wena mangabe uphuma la njengoba nihlezi nitho lento ukuthi thina sikwazi ukuphuma la siyokwenza nanoma yini ngale emazweni abo yini ekuvimba ukuthi ungakwazi ukukwenza nanoma yini lapha emazweni abo ingobani inkabi yami umthetho wabo uqinile namaphoyisa akhona asawubambile umthetho asasebenza ngokweqiniso awathatha ama bribe engicabanga inkabi yami wena into futhi ngabe uyibonisa abantu ukuthi futhi ngabe yabatshethi bafowethu njengomuntu osoqhamuka neinformation futhi ivideo yakhe ya trend abantu abaningi bayithanda ofuthi nakhona okuyithandeni kwabo ngiyacabanga ukuthi aba understand futhi ngabe bayavuka ngicathi futhi ngabe wena mfowethu uyacacisa bafowethu ukuze lento izolunga kahle noma lento izoba right kuzofanele siyenze ngamaphoyisa because thina njengabantu asinayo into engayenza mangaka amamashi asenziwe ukhona umehluko obhekayo okhona owenzakalayo mangabe ubheka nkabi yami awukho umehluko ofuthi nale masha ngomhla ka30 kuyacaca ukuthi izoba ifailure uma ngabe sisaqhubha ngalendlela esenza ngayo ngoba abantu akuyibona bona abakwazi ukuthatha labantu beba deport noma ukukhipha labantu bebabuyisele ngala abangenamaphepha abakwenzi lokho fuze ngabe inkabi yami seyishintsha ke iAim thina njengama South African ekutheni akezizameni ukuphusha lo hulumeni ekutheni akenza umsebenzi wa eba deport ngendlela yabona ekahle hayi ukuthi thina siyithathele umthetho ngezandla njengalendlela okwenzeka ngayo noma ngalendlela ekuplan ukwenziwa ngayo uma ngabe uzofunda ama comment abantu njengamanje abantu baposta opetrol beposte amathayi beposta umentshiso yabona ofithi lokho kuveza ngokusobala ukuthi ingqondo zabantu nanenhloso zabantu ngomhla ka30 yini into abaplan ukuyenza ngicela ukubuza ke ngoba phela kuyashiwo kuthiwa imarch izobe ingena violence ngendlela nina enisho ngama ngabe ngichaza yabona ofithi thina siyazi ama leader asho njalo ukuthi iviolence angeke izibe bikho ofithi thina siyazi ukuthi iviolence izoba khona ngokubuka imiqondo yabantu izinto abayipostayo ngomhla ka30 leaders ama march nazo zonke lezi zinto ezenziwa nganza ukuthi ngicela ukubuza nibheka ukuthi isimo nizosicorrecta kanjani njengoba ngicathi lento lena izobe yenziwa eindaweni engaka nibheka ukuthi abantu nizobavimba kanjani ukuthi bengalwi bodwa bengashayani beze beshisana ngoba phela lento izobe yenziwe iyenzeka ngicathi eindaweni eziningi la engeke futhi nakwazi ukuthi nibe khona nonke ngesikhathi esisodwa ukuthi mhlawumbe omunye uzobe segoli omunye uzobe seThekwini omunye uzobe seEastern Cape ni plan ukuthi izokwenzeka kanjani niyabona ukuthi abantu bazophunyuka esandleni noma abantu bangagcina beshana bebulalana ofuthi nina akusikho lokho engicathi nikuplanile ngingazi ke ngakweside leni yabona le yankabi yami bengifuna ukufakazela kulokho ebekusho kuthi kulamazwe angaphandle every after 5 kilometers uhlangana namaphoyisa enzani abheka abantu ama passport yini inkabi yami wena ungayihluphi ngalokho kahle kahle awethu amaphoyisa enzani labantu sebesho kaningi sikhuluma nako live besho bathi labantu bayabribhiswa yithi lama social agade lapha kwiborder kanjalo nalamaphoyisa ethu lama ngabe bathatha ayoba deport abafuna 1.5 kungani singafuna ukuhlangana vele siqondana nohulumeni sithi nje awushintsha umthetho awuqine
cause njengamanje into esenza ukuthi izwe lethu lideleleke kanje bekwazi ukungena besuke lapha bengaphandle bengenamaphepha befike bezodelela la ingobani umthetho wethu weak vele nabantu abaphethe umthetho wethu awawushayi ngendlela okuyiyona yona. Uyabona Nkabi yami sasingeke sisidelele kanje lesasigebengu angazi noma kwake sesenigeria ukuba umthetho wethu wawuqinile. Uyamkhumbula lo muntu wathi we are living nice here inside. In the morning we wake up with a breakfast kwa lunch kwaba isapha. Uqonda ukungitshela ukuthi umthetho wathi mangabe uqinile ngabe kwakukhona umuntu wayekwazi ukwenza ivideo eshinto efana naleya. Ingobani umthetho wethu vele u-weak umthetho wethu ingakho kuzohlezi kubalula ukuthi bona beze la bezokwenza ukuganga. Ofishi ngalo uthothi abakuyenzi ngale ngakubo ngobani ngakubo kuthothi kunomthetho ukuthi khona umuntu akasiphathi ngisho isibhamu. Thina la siphathi ibhamu, isibhamu ungasiphatha ngisho lapha endleleni uhlangane nephoyisa alikwazi ngisho ukuthi lime likubuza ukuthi isibhamu lesi sicela izincwadi zakhona. Yabona umthetho wethu weak, umthetho wethu osibeka kule nkinga esikuyona. Ofishi njengamanje kule nkinga esikuyona thina sizoshana sodwa singeke size sithole lutho ingane zawethu ngoba ayikho into ezokwenzeka noma sishana sodwa sizoshana nje sibulalane size sishisane. Yabona sizoshana sibulalane size sishisane ngalendlela esenza ngayo ukuqala. Yabona nale msebenzi esikhala ngayo stila ngeke sizisithole ngoba abantu okuyibona bona futhi ngabe bavulela amathuba omsebenzi bayahluleka okuhulumeni wethu lo osiphethe. Asitile nohulumeni bafowethu uma ngabe kufanele kushintshe umthetho akushintshe umthetho iqine. Wazi kwaqina imithetho kuzoba nzima ukuthi kube nabantu abavele besuka emazweni abo bezoganga la. Siyekela ukufuna ukulwa sodwa ngeke kwasisiza ngalutho. Sesilwe kakhulu isikhathi eside abantu abamnyama. Le generation ekufanele izobreaka lo case leyo kuthethe umuntu omnyama ezwane ebumbane singaxabani sisodwa singabantu abamnyama. Bayahleka belunga lento esiyenzayo. Ofithi kuyiplan yabo ukuthi sihlezi siqwebhana sodwa singabantu abamnyama. Zikhona indlela zokulungisa lento bafethu siyabaza abantu abasigaxelisela abasibeke kulesimo kuyisona. Asibhekana nabo. Hayi ukuthi silwe sodwa. Ayikho into ebhlungu nje ukuthi labantu esilwa nabo abantu thina esihlala nabo. Esihlala nabo la. Abantu abadayisa ama drugs siyabazi.